But it's Dango is thank you, Buffett. Sometimes. Dango means thank you, Buffett. Eman. Eman tunga eman. Ay. Oh, Morena, Jesu uhukai. Trohoje. Ay, December, maonje. Ay. I'll give you that me. And if I go 25th. Also, woman, as money. Listen, we don't get a job. I'm not going to me. Mickey Mouse. Ufake elinye lesi2 manje. File lesi2 ikolide. Sona amakolide ayi2 lo sisi. Yebo nanyoko ubhekele uwethe wena. Kampuni. Umuntu manje.
ngiyaqala ukubona iwashing yamapheni solo ngaza nanka guys ningathi ngiqamba manga nansi iwashing yamapheni akazi amapheni azabe mangaka kanti shuthi wenze njani uma ukhumula Usibele sikabona bekushathi ukustala izolo. kwenzakalani Competition form. kwenzakalani Chaza ngoba yanginyanyisa. yo ngiyachaza uma ngiyanyisa Wathi imali egoli wabuya namabhutsi nomakarapa nokhonzekhane evenue. uba